Hulele kuwe mntana. Hulele kuwe mntana. Hulele kuwe mntana. Hulele kuwe mntana. Ungayivala. Ungayifala. Ungayifula. Hulele kuwe mntana. Uthi he magcina kababa. Uza lapha. Buka. Uthi khula khula ngane kababa. Magcina kababa. Hambuyogana sekhulile. Ihambuyogana sekhulile. Uthi khula khula ngane kababa. Magcina kababa. Hambuyogana sekwanele. Hayibo. Yogana sekwanele. Uthi khula khula ngane kababa. Athi khula khula Magcina kababa. Hambuyogana sekwanele. Tete sephara. Uthi khula khula ngane kababa. Magcina kababa. Hambuyogana Wathi ubimbi indlela. Uthi khula khula. Ya, yayo. Uze. Wena. Futhi banyile kathi namacuma sibe brother hona hona bathi hona lengane yanyo. Hase. Uzwa mina. Hase. Hey, wayinsizwa madoda. Hey madoda, ziyawushaya phesheya madoda emdoni. Zobe ikhala lapha madoda. Yabona, ngoba kudela umakhasa madoda. Hey, ufuna madoda insizwa zonke zihlabe madoda, usuka madoda. Zobe ngiyantshela, ngiyantshela mkhulu. Buka la, zobe ngenza nje. Ushaya, fosa sikho. Hawu ngeke ngisanibuza impilo ngiyabona phela nimi qema. Nkosana awusondele ngapha sizwa kithi ke sithi ukulumana endlela. Hayi madoda. Hayi madoda. Hayi sengingaba Hamba kahle mfowami. Ubusuzwile phela ukuthi siubekile la ngaphesheya komdoli banilindele. Hayi boyifica igawulu ezabekwa. Uyayibona insizwa zivimbile zidlala ingoma. Uyayibona lezi? Hayi uzobona. Uyodela umakhasane buka isiphambano ngiyakutshela ingozi. Hayi utshala behlombeni umshaye wena shayisa. Lalela lalela nenkinga lapha. Wena ndoda kusamele ke ngithi ukujubalala ke ngibheke ngapha nami kweli kabhanana. Ke ngithi wemfethu uyocinga amadlela ahlaza. Phela lo umakoti wakimi ubambile. Manje njengombhemu komele ngihlele ngivivile phela kuyomela ukuthi ngihambe phela ngiyovela. Umuzi wendoda uyahlonishwa wenkulu. Halala mfowethu, hawu halala mntaka. Hawu hey. Hawu wazokuncoma mfowethu ngene otakwini. Mana-ke silalela-ke wemfowethu kahle kahle indaba engiyizele lana. Njengoba mfowethu ngihamba nje ngicabanga ukuthi iy'nsizwa lezi zizonke ngoba mfowethu ngishiye ezandleni ey'phephe kabi uma ngishiya nawe. Hhayi cha wemfowethu osuke wemfowethu sekumfanele ukuthi asithathe lesi sikhundla sokuthi abe induna yazo lezi iy'nsizwa sekufanele ukuthi asithathe. Wena nje wena mfowethu sekuyomele ulandele imigomo le. Iy'nsizwa nje ngoba izobe iphelele njengoba ibiziswa wuwe. Mina komele ngijubalale nje noma makusa nje ngibambe wemfowami. Wena nje usiyongenzela lokho uyakwazi ukufanele ukwenza. Sengiyozwa kuwe mfowethu ukuthi uqhubekani. Ake ngisaphuthuma ngapha ngasekhaya ngizokubona kunjami. Hayi hayi Ngiyakutshela wena. awucuba Ngiyakutshela. awucuba fresh abafana lasephambili. Uhambe insizwa kosala ibongo madoda. Nazi inkomo zidla umomo. Yeah, beyona. We madoda, we madoda asamesenzile. Ayibona lezi nkomo. Hawu. Udle la manje umoba wabantu. Hayi. Hawu. Kodwa nkosi. Bengithi khula khula ngane kababa. Magcina kababa Hambyoka nosukulile Ihambyoka nosukuli Ngithi khula khula ngane kababa Emagcina kababa Hambyoka nosukulile Ihambyoka Hey ufuna intombi yodwa Hayi wena hey, khuleka. Inkomo ingangena emasimini ngapha amathiwa phezulu. Yabona ngapha phezulu kunamasimi amadlelo inkomo ke sezizoqa sikhathi. Awubheke. Kodwa mina ukuqala uthola intombi unayo. Hey kulele kuwe mntanami Kulele kuwe Hey kulele kuwe mntanami Kulele kuwe We madoda hey mani inkomo zingeqile emasimini abantu ziyongena phezulu la. Utshaliwe ngapha phezulu. Yabona mazoliba inkomo. Ayikulunga. Hayi hayi hayi. Indoda Mina ngikhumbula Umama owangizalayo beletha Umama owangibeletha Mina ngikhumbula Umama owangizalayo ngibeletha Umama owangibeletha Leka Wema khululeka mawa mawa Wema khululeka mawa Leka Wema khululeka mawa Kodwa ngike ngambona unkosana ukuthi muhle kanjani. Yabona mina ntombi kaMandlovu, unkosana ngizomthola uzolala nje. Ngaba amadlozi asesilahlile wentombi. Yabona unkosana walesi sigodi ukufanele ushada nangu udadewethu. Daddy, usungabona ukuthi inkosana ingashoda mina njengoba nginje. Impela. Asambeni ntombi zamajovo. Asambe theze ilanga liyashona. Asambe dad. Bantu bami ngizonixoxela inganekwane namhlanje emnandi. Iqala kanjena-ke ithi kwasukasukela. Emandulo kwakukhona umame owayengazwani ukugcina imiyalo yenkosi. Umame-ke bantu njengoba bengisasho wasebenza ngalo usuku lwenkonzo okanye usuku lwesonto lesabatha. Wabe sethola-ke isono sesijeziswa. Kumanje ukhona enyangeni, singambona enyangeni ukhona. Uyophuma mhla wathethela izono zakhe. Isifaka semaphethweni indaba yethu. Cosi cosi iyaphela. Ayi cha babi inganekwane yakho. Cha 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 bantu bami ngiphindela ngelinye ilanga. Okwamanje ngicela ngiphuthuma kuma wakho umtshele ukuthi akalethe ukumaya kwami ngafa inkayimane kade phela ngilambile. Ekhona ukhona udadewenu. Phuthuma phuthuma phuthuma. Cabangile. Hey, weMandlovu. Mandlovu. WeMandlovu. Awuphume phela ntombi. Yini mfazi? Hawu, awuphume ntombi. Wasumanjena manje mfazi. Hayi, ngiyeke lokhu unganginaki ntombi. Hayi cha inkosi yami. Hawu. Wangiphi into encane phela. Into encane yani ngisalungisela indoda yami ukudla lapha endlini. Indoda yiphi? He. Indoda iyahla lapha kwaMasithole. Hawu. Uthini kimi? Shiya phansi indaba yokupheka iyahla indoda lapha kwaMasithole. Hayi ngiyahleka. Hawu. Hawu. Awunginikeza phela into encane, awungikho into encane lapha. Wemfazi ngiyabuya. Hayi bo, weMandlovu. Sala uyibona lapha ngiyabuya. Sala ungana Sasishiyela phela into encane Mandlovu. Ngiyabuya. Usasishiyela into encane phela kaJeke. Awunginike Mandlovu. Ntombazane yami enhle efana nesikhathi zolwandle. Usukhulile phela manje. Sekumele uyogana. Kodwa baba ngisibona isidingo sokuthi ngiyogana ngisemncane mina lapho. Cha phela lokho engikushoyo kuwukuqala kusigcino futhi angeke kushintshe muntu. Wena nje kumele uyogana kwaMthimkhulu. Sengihlele futhi yonke into. Ngoba phela yonke Shilo mfazi beqinisile uDlamini weDlamini Dlamini yini ekubeka la baba? Kodwa Ngima uphumanga uthi uyehlathini baba. Kodwa wena Mandlovu awufunani. Baba uphuma uthi isaqheleka lapha ekhaya. Mandlovu, Mandlovu wangifunani. Ukhuluma kanjani nami ngenyawo? Ukhuluma kanjani nami ngenyawo Mandlovu? Oh, lo Dlamini sokwaphakama umoya. Mandlovu ngalusa mina ngakhatha Mandlovu khoze khanda Mandlovu. Mandlovu faka ishaye Mandlovu. Yobe malandela yobe baba. Angifuni ngibeke ulibeke Mandlovu. Kodwa khuzeka Mandlovu. Wathi uzogaya ekhaya uzoshaya imithetho. Yimi umuntu oshaya imithetho ekhaya. Yimi. Kodwa baba ukube nami mina baba bengizobenza njengawe. Thula wena. Amabuya phela. Buyela khona. Ngisathi yena lo ufuna uqedisa lo. Mandlovu. Mandlovu. Awukwazi mangena uba ngumsindo wonke lo muzi wami lo uba ngumsindo wena. Kodwa baba siyaqhekeka isidingo egcekeni ekhaya. Uzongiphumela ngamasango. Uzongiphumela. Uma ubuya futhi uma ubuye nenhlawulo wazoxosha Mandlovu. Phuma Mandlovu. Hamba Mandlovu, ungaphinde nasemuva Mandlovu. Baba usuyangixosha. Mandlovu ngithi hamba Mandlovu. Angifanele ngishaye Mandlovu. Ngihambe baba. Mandlovu hamba Mandlovu. Yebo baba sengihembe. Umuntu wazi wathi ulazi umfazi uzofuna uzogana. Ulethe indoda egcekeni umuntu. Hayi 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 hayi. Othetha pha lo Dlamini ayikho le. Ayikho ayikho ayikho. Hawu! Umfazi. Umfazi umele ekhaya. Waphupha Dlamini waphupha. Kaze ngidleni bakithi. Ewu, inkomo ufune zidibheni kusasa. Angimboni undodana ukuthi ngabe uyiqoqe zonke nje. Lo ngiqalaza nalapha ngaphesheya kodwa lutho. Kungani? Hawu, uyaphila ndodana? Siyaphila baba. Hayi sengibuya khona eqalazeni inkomo baba. Yebo Phungani. Hayi. Ngibe sengithola umbiko lapha baba okungukuthi kumele ngibe induna yensizwa. Hawu! Lokhu ba induna yami yensizwa baba kuneyinkinga engibhekana nazo baba, ngakazi ukuthi khona la engibheka khona nala engibanga khona baba. Kanti induna yensizwa kuyobe khona la ebanga khona. Kunjalo impela ndodana. Hey wangikhumbuza ebusheni bami. Esinye isigaba ke lesindodana osungene kuso njengamanje. Yonke ke into ndodana mawusuyiqala. Engizokuthiphisa nje kukho ndodana kulesi sigaba osungene kuso manje. Inhlonipho. Hey wangikhumbuza kudala nami le emsebenzini ngisasebenza. Ngangiyinduna emsebenzini ngoba ngangihlonipha. Ndodana ke kuzofuneka uyobanga phela. Ubone nawe ukuthi uthandaphi ukuze uthi mawungena kulesi sigaba sokuba induna yensizwa ubusukulungele. Yebo yebo. Hawu ngiyojabula ndodana yami Mthimkhulu. Lokhu sengathi kungenzeka kube impumelelo. Ewu nami ngisaphila kuleli kwelamagada ahlabayo ke ngikubona usina. Yebo. Ewu hey ndodana. Kuzomele ke uzibambe ziqine manje lesi sigaba ongena kuso esinye isigaba sempilo. Kuzomele bonke laba ozobe ubahola insizwa ube isibonelo esihle kubo. Yebo. Uyangezwa ndodana? Yebo. Hawu, ngingifisela inhlahla ndodana. Ngikufisela okuhle kakhulu, uyezwa? Yebo. Awuphuthumeke lapha ndodana. Ewu. Ukungithathela into yami lapha endlini uzongifica lapha esihlahleni sami sokuphumula. Yebo. Nakho ke Mthimkhulu. Wona ke manje nkosana, sekuyisikhathi sokuthi manje ukhethe lapha. Azithi akuyiwe khona madoda. Hayi hayi hayi. Khona. Zonke lezi zizobuva ke ngiyantshela. Awuyibona nendoda yayo. Awuyibona ukuthi nendoda yayo. Uyayishela iqomile. Uyibona ukuthi nendoda yayo. Usazana uxolo mntakwethu. Bengikubambeze ungiphi imizuzwana ibe mibili nje nkosazana. Dlamini siba likhulu jamakasijadu kaMalandela. Nkosazana bengicela ukuzwa nje igama lakho sengilibele mntaka mama lila ulimini nkosazana. Igama lami nguMbalenhle. Oh Mbalenhle nkosazana ngiyajabula ukwazi mama. Sibongo ngwami Thimkhulu phezulu lapha na. Yey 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 Jehova ngenziwani? Nkosana ubonani la? Ubonani? Yimina nkosami Mbalenhle. Yimina nkosami Mbalenhle wakho. Ntombazane. Wakuzwaphi nje lokuqala nje lokho? Wakuzwaphi intombazane ivimbela yona umfana imshela? Ivimbela yena emfuleni? Nkosana ukuthi Hayi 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 hayi. Nkosana. Nkosana. Ngempela nkosana ungenzani? Nalokho kwembalenhle sekuyibona sekungcono ke. Ngizalo Mandlovu mina. Mandlovu kabani ngizombonisa ukuthi ungubani. Ngizombonisa. Libalele lasehlobo. Wenkosazana ndodakazi. Baba. Ake nedlule lapha nginibone bobhungane. Yebo baba. Hawu uhamba nogcino. Ake nihlale lapha phansi madodakazi. Niyaphila kodwa ingane zami. Ngikhona. Kunento engifuna ukunazisa yona. Imayelana nomfowenu. Kunesigaba ofuneka adlulele kuso manje ekukhuleni kwakhe insizweni. Usezoba umholi weinsizwa, induna yeinsizwa. Ngakho-ke kunesigaba okuzofuneka ukuthi angene kuso njengamanje sokuba athole umakoti. Manje-ke kade ngicabanga lapha wenkosazana ukuthi wena ngabe kulolu khalo ubhuti wakho umbonela yiphi intombi ongayicabanga nje? Mina baba ngibona intombi enhle. Hayi, hayi. Wena Gcino, ngoba usemncane kuzomela ungalaleli kakhulu. Ake ngizwe kunanga udadewenu. Hayi mina baba ngibona uMbalenhle eyintombazane kahle kakhulu ukuthi ngazogana emagcini la ekhaya. Oh, uMbalenhle. Yebo baba. Oh. Hayi kulungile. Cha kodwa ke ngeke phela samqokela kakhulu ubhuti wenu. Uye owaziyo ukuthi inhliziyo yakhe ithandaphi. Engisho lokho ukuthi ke ngoba ubhuti wenu engena kulesi sigaba ngena kuso manje, nani kuzohamba kuhamba isikhathi nifike kuso. Lapho ke ngiyawujabula ukuthi nishayelwe iminyaka engamashumi 21. Nisengamatshitshi. Engisho ukuthi ke qhubekani nokuhamba umhlangano wenu uhambayo niziphathe kahle ingane zami. Lapho ke ngiyonenzela indumezulu enkulu yomcimbi. Yebo baba. Umemulo phela. Wokunihalalisela ukuyiphatha kwenu. Lapho ke ngalowo memulo ngiyobe nginenzela wona, ngiyobeke lapho senginivulela igede lokuthi ke seningabonwa nani futhi nibone. Isigaba sempilo sinjalo ingane zami. Cha, anganibambezeli ke bobhungane bomabuyakhulu, ake nihambe niyokha amanzi emfuleni ngoba nelanga leli ayi seliya ngomutsha. Hambani Gcino. Ehhe. Manje baba yini le baba? Hayi ndodakazi, unemenayidi wami lona enguphathelwe ubaba omncane wakho lo suke eGoli. Ewo baba. Ehhe, hambani ke ngane zami nikha amanzi nisheshe nibuye. Awu. Awu. Ngahamba ke ngaye esokweni lami. Savele saqala ke phela. Lokho engithinta lokho engithinta. Ngithi mina hayi bo usungithinta la. Uzothinta. Nangu lo abathi uNomalanga. Wena Nomalanga, wangifunani? Sekwenze njani manje dade? Hey, dade. Ulifunani isoka lami? Soka lakho. Unobadina wami, umfunani? Hawu. Ngoba ngiyazi phela ukuthi dade unobadina isoka lakho, mina ngabe sengimfunani. Hey, uyaphika. Wena uzokuphuza inyongo. Kodwa nkosana ungathanda mina njengoba nginje. Nkosazana ukwazi ukujula kwenhliziyo yami la ekuthanda khona okusemqoka kumina nokubalekile ubunene benhliziyo yakho la ukuhlala khona uthando lwami kuwena mama. Kodwa mina akuboni ke lokho, ngibona ngisamncane. Cha bomncane mama, akasikho bomncane njengamanje. Sisothandweni mama, ngiyakucela. Yazi Bhungane uma ungithanda ngempela uzojika uyocosha wonke lamatshe osudlule kuwona. Ngizojika mntana womuntu kepha bengicela ukuthi ubambe isithunzi sami singayi ndawo, uma sahamba kuyobe usungiqomile. Bhungane cha. Ungakwenzi lokho. Cha yabona Bhungane okwangempela. Hayi usungihlula. Nang ucabangile wangitshela. Cabangile. Angase ngisho mina ukuthi bayathandana, ngithe nje babemile nje kuphela. Lalela-ke wena siyingayinga sentombazane. Hlukana phansi nesoka lami ngoba ngizokugxoba. Ngizokunyathela. Bemantombazane, anibuke lapha ya. Hey, awusithume dade. Hayi. Sakujabulela mntasi. Manje ngiqoma impela nje. Ya, ngiqoma impela dade. Cha, ubhungane sengehlule. Hayi sathi ningima bapho senzafanela wena. Hayi asambe. Dade, ungitshela. Manje umnikeza lelo xolo olenza lo mama yini? Asambe. We mama, yazi mina ngazi lezi ngane zamama mncane ukuthi zifunani. Yini kwenze njani? Zifika zithatha isoka ladadewethu. Manje seziyikimi-ke manje. Manje pho wengane uthi ngenze njani mina? Futhi nje sizenza sibiza ngaphansi kwey'dwaba zakho. Shuthi lo mfazi akadeli lento engimenzayo. Sengiphuza inyongo ngempela. Sejwayeza lezi ngane ukuthi zingikhweze, zikhwele ekhanda lami zingithuke. Akadeli ukuba yinqondo. Awuthi-ke nginikele kuye. Hayi, Nkosi lo mfazi uzokangizwe kahle. Namhlanje ngifuna ngitshele. Nkosi, uzokangitshela kahle lo mfazi namhlanje. Ngizoke Wemasithole. Masithole ntombi nginake. Yini inkinga yakho Masithole? Ukhumbuza mina usengowakho. Uphinde uyangithuka futhi uthatha ingane uyikhweza phansi kwey'dwaba zami. Awumeke mina kwethu. Kahle Masithole. Kukhonani ke ingane ngiyikhweze Na ntombazane khuluma umtshele. Tshela ushilo. Ushilo. Ma awuthule wena. Uhlala mina ntombazane mntana wena. Awuthule. Masithole. Musa ukuyenza leyo nto. Wena ubhekene nami. Ungithukela umfazi uyikhweza ngekhanda ekhanda lami. Uyangazi nokuthi angithandi ukukhuluma mina ukuthi ngiphansi uyakwazi. Ngoba manje ufunani mina kwethu? Ungifuna ekhanda nje Masithole. Ufunani? Ngokwenzani mina kwethu? Uyangithuka. Usukukhomba kanje. Ngizokuthola mfana, ngizokuthola. Bakhulu ayimfunani ngempela lo angimazi. Umuntu ozokuhlukumeza impela ngihlale kahle emzini wami. Yay! Yay! Yeah, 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 yeah. Ngibalindele lapha. Hayi mndeni wakaDlamini. Ngasiza ngani namhlanje? Yebo mgunyathi. Sifuna umuthi. Untombentela ninenkinga. Kunomuntu okumele nje angabhekeki ngisho ukubhekeka. Iy'londa nje lezi angabhekeki. Manje bengithe kuwe bengithemba ukuthi sowuthola kuwe. Ya. Hayi. Hayi. Hayi kudala ngibonile-ke le ndaba. Ngibuza useza lena kude. Hayi ntombazane. Hayi kaSigwebedla. Hayi kaSigwebedla. Awunikeze nasikhafula sami lapho Sigwebedla. Ha. Hayi. Ngiyambona-ke le ntombazane. Sondela ntombazane, sondela ntombazane, sondela ntombazane. Phosa. Asaba mina nguyihlo. Uyabona-ke lo. Uma uvula kuvaliwe emzini amanye amadoda lo. Isehlula amanye lesi. Lesi uzosithuma lesi. Uyothi uma usibamba usithela kanjengesala. Uthi uma usiphosa la emlilweni bese uyakhuluma. Umbize. Usho ukuthi ufuna kwenzakaleni kuye. Ufuna kwenzakaleni. Konke okudingayo uyokuthola khona. Uyothi uma uqeda ntombazane. Unombala entafe. Unalolo suku ayoqoma ngalanga noma ngifike. Unafe. Makafe. Makahlifike ney'nduna futhi. Yey! Makhosi. Ya-ke ndoda endala. Ya-ke ndoda endala. Kanyamba-ke le. Yey! Lolu uzobe usumthatha. Bese uyazi ukuthi ufuna kwenzakaleni. La simlimaza sisithini. Lokusosho ukuthi ufuna ukuthi abole kuphi. Indoda ingamboni inhlobo. Indina beyibuka le. Uyakwazi uyakhuluma. Siyasebenza ke manje. Yo. Wasifika induna. Angingamfica nalolu suku azoqoma ngalo. Osana wami ngowami. Makangambuki. Makangabhekeki. Makanyeke. Yeah. Yeah. Ya. Hayi. Ya. Kuyikho. Ah. Hayi kuyikho. Hayi. Yoza ngawe. Yoza ngawe. Hayi. Hayi mama, ngakhululeka. Sengiyozwa ngani mina ukuthi nihambe nabuya kanjani. Yebo phela. Hayi impela mgunyathi akubonga. Ayawubonga. Sesobona ngemphumela. Nkosazana mkhembe njengadabazolwa ngegeza ngudaba. Yimi mavula kuvale. Mlandeni-ke. Niyakwazi okushiwo. Niyakwazi okushiwo. Makho. Oh. Khulumani nami mathonga amakhulu. Khulumani nami mathonga amakhulu. Khulumani nami mathonga amakhulu. Oh. Khulumani nami inhlonhlo enkulu ephezulu. Ngimemeza nina kusukela manje inhlonhlo enkulu. Oh. Inhlonhlo enkulu. Khulumani nami inhlonhlo enkulu. Thulani ngilalele mina. Khulumani nami madlozi amakhulu. Khulumani nami ngimemeza nina ngaphansi kolwandle ezintabeni phezulu nakuphi. Ey'nkambeni madoda amakhulu sondelani ngiyanibisa njengamanje. Kunabantwana abazofika lapha abazofuna usizo. Bahluphekile labantwana kodwa nginikezeni amandla ukuthi sikhanyise phakathi kwale ndlela yabo. Ngiyabeswa ukuthi sebefikile abantwana bedlusi. Kungekudala nje bayobe besondela. Ngiyaniswa madoda amakhulu ukuthi nani senikhona lapha nginibiza khona olwandle. Nginibiza enyakatho naseningizimu nasentshonalanga nasempumalanga. Wonke amagumbi amane komhlaba madoda amakhulu. Gijimani madoda amakhulu. Sondelani madoda amakhulu ngilinde nina kwamanje ke. Ah. Makhosi. Oh, bantwana bedlozi. Makhosi. Awu siyavuka thina, sivukani sivukele nina. Makhosi. Ehhe, naye ngizwile bantwana bedlozi ukuthi kukhulu okuzayo. Makhosi. Ehhe. Awu, umntana uye lona. Ewe makhosi uye makhosi. Ewu, madoda. Makhosi ngiyethemba ukuthi umakhosi engangisiza ngoba kuqale kwaba zindunyana nje. Biza nina ndlondlo enkulu. Makhosi. Hayi ungakhathazeki. Manje kwanje makhosi. Akhathazeki dade. Ne ngizwile ngane yakwethu inkinga ekhona. Makhosi. Ngiyayizwa lento ukuthi namanje khona. Makhosi. Cha kukhulu lapho kukhona ngoba lo mkhokha awuqali lapha. Uthi umoya uma ngiqala ngikhuluma uthi angithathe ngubambe ngesandla ngikuse khona ekhaya lapho oganele khona. Kukhona umuntu osekhaya egcekeni osebaleni lapho oganele khona ophehla amanzi amnyama. Makhosi. Ukhona umuntu othi umoya angikhulume. Uthi umoya ngikhulume ngihambe ngize ngifinyelele komunye umame oqala oganele khona kulesi sithenji oganele khona omhloshanyana ngokwebala onendodakazi yakhe ekhanyayo futhi nangokwebala abaphehla amanzi abamnyama. Ngaphambi kokuba kuqale lesi sigameko esehlele indodakazi yakho uthi umoya ngiqale ngikhulume phakathi kwesisu sakhe. Ukhona into eqale yagijima phakathi kwesinye sakhe yaze yafinyelela phezulu. Lo mntwana bese eqala ukuphupha ngisho namaphupho angamahle ebusuku. Thani nginamanga Siyavuma makhosi, siyavuma. Kunjalo. Makhosi. Cha amanzi amnyama aphehlwa abasegcekeni. Kodwa ke ngoba usewuze wafika phakathi kumina, hayi ukhala kwakho konke kuzwakele. Ngizokwenza nje lesi sakhe sithi ukhuni ufanele sibuye nomkhwezeli. Makhosi, siyavuma makhosi. Hayi ungiphe nje insuku zibe zinte. Ngimthathe ngimenze afane njengezinye ingane. Thina sithakathi lapha sigange kodwa siyabuyisela silungisa umhlaba ukuthi ube muhle. Makhosi, hayi sengithembe wena ke makhosi. Naye kulungile nkosazana ungakhathazeki konke kushiyele lapha kumina. Eyo makhosi ngiyethemba ke nokuthi nonyawo lwami lolu Impela ngisahambi kahle sengiyisinqeke makhosi. Hayi ungakhathazeki, ungakhathazeki dade. Nginikeza insuku zibe zinte. Makhosi. Ehhe, akube owami nawe kodwa ngizokwenzela umzekelo nje ukuthi hayi abalibizela ami igama ngoba ngumabiza sabele. Nesigameko zami nami bayangazi indawo yenu. Makhosi. Kulungile, kulungile, kulungile. Hayi sengiyamshiya. Kukhulu kodwa ke. Wenkosazana kukhulu kodwa engisafisa sikudingide kahle ngoba lapha nebaleni lakho lapho oganele khona ucacelwe khona. Hey. Hey, siyokhuluma kodwa ngelinye ilanga. Kuyofanele ukuthi uphathe inkomo yami lapho. Siyavuma makhosi. Kulungile. Yebo. Hayi ngishiye ke makhosi. Sengithembe wena. Oh. Khuluma Mdingi noMandaba, khuluma hlosi elikhulu. Khuluma. Hayi ungakhathazeki mntanami, yonke into izobuya ngononina. Laba kuphehlela amanzi amnyama, hayi ungakhathazeki. Nawe ngifuna ujabule ufane njengezinye izingane. Uyangizwa na? Ngiyezwa makhosi. Yebo. Sonke singaphana sikuthele. Ngibophele nalo. Bophele nalo. Hey madoda. Hey hey hey. Nezulu libi nami. Hey. Awesithothuna ngisemakhaya. Hey, na le ndoda le. Hawu, hey Nkosana. Awubheke dabulisa. Hey, ngathi shawo. Kunini ngayigcina? Hey. Esibone le. Asemsekuye hey. Umele nje lapho ba izulu uyayibona likho kahle. Nkosana. Hey Nkosana, madoda amakhulu. Wey, usuwahlala phi kodwa? Ngisawa. Hey webafowethu, hey hey angiphathekile kahle ngani zakwethu. Hawu Nkosi yami, kunalo muntu engingasamazi ngani zakwethu. Hey awutshele. Uyabona lo muntu lona abathi umbalenhle bafowethu. Anti amafika ngisamazi ngani zakwethu. Emfuleni ngiyokwelusa, ngiyohamba ngiyophuzisa izinkomo. Angisamboni ngalikhali. Yikade wagcina umbona. Hey. Ngiyasho Nkosana singasakuboni phela. Sabathe siyakucinga ngapha enganeni. Lalela phela. Lutho. Wathunga. Lalela Nkosana. Umbalenhle kwathiwa wahamba esokweni lakhe. Hawu. Azuyizwe lo ndaba. Hawu. Hayi isoka lakhe. Ngakutshela ngathi mina thatha le ntombi. Yiphi manje intombi manje futhi intombi enhle. Ngakutshela nje ngathi intombi enhle. Hey, ilungile, ilungile Nkosana phela le ntombi. Hayi. Angithi yabo, angithi yabo le yenze. Le esokweni layo. Esokweni layo. Yabo. Cha phela sengayithatha le nisho kodwa aniyakho anazi la inhliziyo yami ngiholela khona. Hey. Yazi inhliziyo yami ngiholela kuleya ntokazi leyana bafuthu. Hayi kodwa mina Nkosana ngithandela leya ntombi Nkosana. Nkosana, hey ngeke, hey. Uyambona lo muntu lo ule kwizinqanda mathe sakhe. Wena ekubeni ukho. Yabo. Usho lo muntu loyo akanalo uthando lwakho yabo. Wena nanga umuntu vele okufunayo ohleze elilangazelele ukuba na thatha yena Nkosana ngiyakutshela. Ngiyakutshela. Ngithathe Nkosana. Ngisala ukungithandela yena mina Nkosana. Awumthathe nje wenzele Nkosana. Hawu Nkosana. Hawu hawu hawu. Asimshiye thina ake sami. Uyambona lo muntu sentweni. Hey, vedane sami mfowethu. Hey. Hayi Nkosana. Kodwa ke kabi mina. Mina engikushoyo kuwe. Lokho ngihamba, hayi ngikushoyo kuwe. Thatha le nto. Le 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 isesokweni layo nansi into. Ngiyakutshela Nkosana. Kanti uzwe kahle. Ntombi enhle. Sithandaze. Hey, amen, amen. Amen, amen. Asivala amehlo sithandaze. Hey, amen, amen. Amen, amen. We sing hallelujah, Baba osezulwini. We thank you for the life nakho konke okuningi. Sibonga nabantwana noma singekho rich. Yes, we thank the love that you always give. Hey, sometimes indlela ziba mnyama. Silale studio ngoba sizama ukhanda isaka. Sibize igama lakho sivuka, sibize igama lakho futhi noma silala. Ngikhulekela izitha zami, ngikhulekela istrati, ngikhulekela izinja zami. Ngithi ngicela usiphe amandla noma izitha zethu zisivukele endleleni.